Isikhathi nesikhathi esisitholayo bazalwana ake sibongene ake sithi nje baba siyabonga akekho impela ofana nawe. Kunezwi ke ngifisa ukuthi sike sishare nje la kafishane lapha ya kuJoshua 1:9 la khona lisho kanje, angikuyalile na qina ume isibindi ungesabi ungabi nalo uvalo ngokuba uJehova uNkulunkulu wakho unawe nomaphi lapho oyakhona. Bafowethu ngifuna ukuzoqinisa abantu nje, ngifuna ukuzoqinisa abantu, ngifuna ukuzokhuluma nabantu abathi ngathi lento yokukholwa isebenza, abathi ngathi lo uNkulunkulu usebenzela abanye mina akangisebenzele, ukuthi kodwa qina uma isibindi ngokuba uJehova unawo. uNkulunkulu uyazi nakule ndlela ohamba kuyo. That is why uDavid understood kule ndlela wathi noma ngihamba egodini lesithunzi lokufa angikusaba okubi ngoba ngiyazi ukuthi una. So ngizokhuluma nabantu namuhla, Nkosi yami ngivumelene ngikhulume nabantu ngithi qina uma isibindi, uNkulunkulu nawe endleleni yonke yakho, uNkulunkulu uhamba nawe, ungasabi ngokuba yena unawe. So bafowethu ngizosho njalo, ngizosho bonke abantu abakuleli page le SOG ukuthi qinani ey'ngane zakwethu, qinani ey'ngane zakwethu. Khona lapho uNkulunkulu asisa khona, khona indlela uNkulunkulu la khona asibasisa khona. Uzomuzwa ethi ngiyonibamba ngesandla ngiyokuvuma nonyawo lolu shelele. Qinani wey'ngane zakwethu, qinani, siyabonga.